Hello. Yebo. Khuluma noMandla Papa. Ya, Unjani baba? ngikhona. Ya, ngikutshela ukuthi ududu. Uyezwa? Une-airtime nje, umqhapho we-airtime. Kufanele nje lokho ngikutshela ukuthi ucula idudi. Cha, phela ngicula uDodo umculo wami menguqhathanisa mawuqhathanisa nowakho wona uculani wena. Angiculi ngisalele kodwa wena nje ududu nje. Wampethu lalela la. Mina ngingacula uDodo. Mengabe into yami uzoyiqhathanisa neyakho, kodwa mengabe umquba nje. Anginanto yokuqhathanisa futhi mina anginazo izinto zokuqhathanisa. Wampethu. Ngeke uthi uyinja nje ungemculi mase uzogxeka umculo, yabo? Uma uyinja ungemculi ugxeka kanjani into ongayenzi? Ngoba okwakho ukulalela nje uvulelwa amagwagwa akho endlebe lezi. Baba kaMayugani. Baba kabani? Baba kaMayugani. Uvela unelanga lonke nje, uvela ubhorekile. Baba kaMbeja umi. Cha, yima uvele nje wena uzibhorekele vele nje uthenga i-airtime nje. Noma usebenza khona lapho ka-MTN une-airtime nje yokudlala. Wamlahlekani uMbeja? Baba kaMbeja. Ngimake ikhanda lakho ndoda liyasebenza kodwa. Kuyasebenza Ngane yakho nje khona nje unama-airtime nje amaningi unelanga lonke. Liyasebenza ikhanda lami mara libadala but. Kodwa-ke mina ngisola ukuthi awuphilile kodwa. Hayi kodwa-ke nawe ufijekelelwe luthuvi wakho oculayo, yawu uyocula uthuvi mfethu. Yo. Luthuvi. Yima-ke mfethu, ayazi i-support enginayo. Wangitshela ngathi u-followers wena xapho. Cha, uyayibona i-support enginayo. Yazi mina ngikhuluma nabantu baphesheya mina. Ubani lawo? Sewufuna ukwazi manje ukuthi ngicula uDodo. Ayikho nje lento ehlekisayo nje, ingoba vele nje wimpuqa nje esidwedwe. Ucaphucule labo nawo naphezulu. Uyabona wimpuqa nje umphundla. Uyihla kazalanga la kuwena mfana, wisibotho. Uyinkuma bulongo. Uyihlo mfana makazalanga, wezwa ngikutshele futhi angikusabi. Okumnandi kunako konke urekhodiwe la lento lo i-recording ngizoyiposta sunuka nyoka. Yena wandla report. Uzubona nje ukuthi isidwedwe uvele wazoziphosa kunoqhaka la le phone le iyarekhoda mfethu ebusuku nasemini nananini. Yena madlala report wazudlala wena. Usuqala ukuzishintsha nezwi futhi yabo. Mina ngitshintshile wena man, ngicula. Ngiyakutshela ngempela, yabona nje uvele waziphosa kunoqhaka. Ubaba kaMayugani. Yonke ikholi la iyarekhodwa, inkinga senidelele kakhulu sinja, nenze ngathi niyasiphakela la mgodoyi imquba. Upheyile lapho ukhuma bulongo. Ulambile futhi nasesiswini. Uyabona nje ngizothi mengiyiposta lento khona ozokwazi mfana wami, khona ozokwazi bese ngikuvulela icala ngoba awunayo i-right yalento le oyenzayo. Ya. Mina ngidlulisa ukubonga empeleni ngiyaxolisa baba, ngifuna nje ukuthi umculo wakho mnandi kakhulu. Uxolise kabi-ke, uxolisa ngokuthi ungifonele uzongitshela ukuthi ngicula uDoti. Ngikurekhodile ngempela mfowethu. Mawufuna ngikuzwise nge-WhatsApp lento ngakuzwisa. Alright mfethu. Ngakuzwisa nje lento